Ekuse bafethu sibuyile futhi Viennoch ngiphethe Mseki. Phethe Mlindo la. Njabulo. MJ. Mbeka. Njabulo. Kehle. I'm here to tell you right now, we don't care. Bonjabula abayi2 khona Mlindo uNseki yabo. So bafethu ngiphethe 3 questions yabo. Ofukuphendula uzophendula ne. Okay. It's about to go down. Question number 1. Mangabe nishayile geography esikefu niyenzile SS mos. So umhlaba wonke sinama continent ayingaki? 9. 9. 9. Huh? 9. 8. Okay, sharp. Next question bafethu ne. Next question. So ukuze umuntu simbize nge-teenager kumele abe neminyaka engaki? 13. Yezwa. 13. Good job. 13 mzansi. 13. This is my favorite one so far. Nice job, team. Danko bafethu. Okay, eyokugcina ke ngithi nayimami Facebook ngithi. Nale trend trendayo le ukuthi indoda must naked. Yeah. I can. Awuyazi? Indoda must yamazi baringa ngabothi nani. So when it comes to you, kuze uthekeni kube ukuthi usayazi ngiyamlanda lo. Yabo. Fanele kube uthekeni unjani. So in a way, uthekeni must be what kuze wena yabo umfatele umamazi. I must be fresh. You serious? Must be fresh nje yami. Kumele ube 6. Stop the cap. Mele ube sexy isilakayo. Ube muhle. Yezwa. Ube muhle njalo, ube fresh, ube kamnandi. Yes, iphunga bafethu, kabunga. Uthekeni omnandi, nje ugrand umuhle. Omnandi. What? Yeah. Nigga, yeah man. Smell good, nigga. Yezwa. Upamaziwa. Bro, what are you talking about, man? Danko zijazami, danko bafethu, danko ma-answer, izinto manje danko.